Ngubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kwesimanje sekulethela zona ke indaba ehamba phambili ke neyifika ngaso ke isikhathi ongaphansi nongaphezulu phakathi kwaMax kanye naye ke uDubula. So khumbula ukuthi uMax ke usexolisile ke ebandleni lakaShembe kanye nenkosi ke uMisuzulu ke njengoba ke ayekhulume ke amagama alumelayo kuzona zombili ke lezi inhlangothi ke kwaZulu kanye nangapha ke ebandleni lakaShembe. Kodwa ke yena ke uDubula ke akayibekile phansi njengoba ke esevele wakhipha onke ke amahlazo akhe ke uMax phambi komphakathi noma phambi kwabantu balapha na ke kwa TikTok. So khumbula ukuthi ke bake bathi ungcofana uMax kanye naye ke lapha na ke uDubula awuyizwe ke uMax ekhuluma zonke ke imfihlo zakhe ke uDubula nokuthi wahambelani ke lapha na ke ngakubo yena ke uMax awuyizwe ke nazi ke indaba eyivutha amalangabi. Siyabonga. Ngiwathuka ngiyaxolisa kunyazi lwezulu mana womfana mana angifuni le ukuthi siyithathe ngokusineka nje angifuni sisinekelele usuyaxolisa namhlanje engani wena wathi awuxolisa nje wathi nilalela abantu abawu3 la emhlabeni wakhohlwa uNkulunkulu wakho akulethe emhlabeni umama wakho nobaba wakho wathi nilalela abantu abawu3 ongebona ngisho umndeni wabo ongebona ngisho ini usukela abantu nje basemzini yabo uzothi ulalela bona abawu3 bayakwazi ukuthi wakhandwa kanjani. Wathi ulalela uKhuzani ulalela ubaba Jacob Zuma ulalela uBhaka uxoliselana namhlanje baba yini lenza ukuthi uxolise namhlanje lalela ke baba ngifuna ukukutshela nje kahle angifuni futhi ukukuthethisa ngunikeza 24 hours njengamanje ngoba ngenza le video nje u10:09 ngoba ngenza le video kusasa after 10 kusasa ngiyadedela mfowethu ifayela lonke lokuthi uzofika exoliseni nje kwenzakaleni ngakufonela mina ngakutshela ukuthi wena uyafuneka eNdlunkulu wathi wena akho umuntu ozokwenza nix ufonelwa yimi ngathi cha ndoda sondela eNdlunkulu xhumana no Dr 3 second wathi wena xhumaneleni no Dr 3 second kunjani namhlanje siwazi ukuthi mali uzoxolisa wena engani wathi uxolisa wena lalela ke baba ngiyalidedela lonke ifayela lakho ukuthi uzofikela axoliseni ufike kanjani uyafuneka eNdlunkulu baba ngimbonge futhi ubaba uDr 3 baba Dr 3 second ngiyabonga baba ngingavumi noZulu wobaba mkhulu no angazi ngabala ngithini uZulu wonke ngingavumi nawo ngiyabonga Dr 3 second ngibuya ngibonge futhi kuye baba Dr 3 second ngingavumi nebandla lakwaShembe lamaNazaretha ngiyabonga baba ngingavumi nalezi zinto eziwu2 ngiyabonga baba ngingangaweke mnomzane lo nothayile ekhanda ngathi kuwe sondela kubaba uDr 3 second ngiyibona lento yakho ukuthi iza kanjani wayitshela ukuthi wena uyinkunzi angithi kade wenza ivideo wena uthi wena uyihambela wena awunankinga wena uyazi ukuthi khona bakulandelayo wathi kunjani namhlanje nginginikeza 24 hours baba ukuthi wenza ivideo usho ukuthi uzuxolise kwenzakaleni bese kuthi uma kusuka lapho uhambe uye kuBobo uyoxolisa lamasimbo wawasho ngoBobo recover Bobo recover mfuka mhlongo ubuye ndoda uzoyilwela impi zakho ngoba baningi abantu abacishe bangena emasimbeni ngalento yakho yokulimala kwakho buya ndoda uzoyilwela izimpi zakho buya mfuka mhlongo buya nje manje recover baba ubuzoyibampela izimpi zakho bese uyabuya lapho uya kuBobo yazi khonto ongayazi weMax ukuthi mhlawumbe ngiyayazi wagcina nini imbumbulu la uhlala uthi ungasembumbulu khona lalela baba wena washaya umama wakho wena ushaya umama wakho umshayelo ukuthi umama wakho uthi wena wadla imali zakho zakaRef kusho wena umama wakho wamshaya wambeka isandla qede lapho wazodufa la emkhukhwini eRandburg wena wazoduva la emkhukhwini eRandburg wagcina nini ekhala uthi kusembumbulu khona wagcina nini umfana onjani okwazi ukushaya uNkulunkulu wakhe esemhlabeni embeka isandla umfana onjani angithi njengoba uhlala uqamba amanga nje lokuthi ungasembumbulu usho izitrade zakho uqamba amanga ngoba vele uyazi ukuthi awusekho khona usuwabhunguka wabaleka
nakhona wawukade vele ufike ngomama wakho kulo yamuzi loyana umama wakho laga nakhona qede lapho siwazi ukuthi umama wakho kumele ufike umjikele kulo yamuzi loyana umbukanise nezwe umbukanise nalo yamndeni loyana owakhulela kuona qede lapho uhambe uyoduvala emkhukhwini yaRandburg. Angithi siyazwe ukuthi la enakho la Alex anganoma Alex shopping center or imall liyana lo sebenzela khona Nedbank. Sabathi angikwazi lokho. Ngangawe mnomzana. Max mina ayikho into engayazi ngawe. Ayikho into engayazi ngawe. That's why ngenza ubuntu kuwena ngathi mina ndoda. Sondela ku Dr. 3 second. Lento yakho ngiyayibona ukuthi iza kanjani. Wathi wena uyinsizwa wena. Namhlanje awusayona insizwa. Awusayona insizwa namhlanje. Shame on you. Lalela ke baba ngifuna ukukhuluma kude namhlanje or kakhulu namhlanje. Ngithi kuwe ngunikeza 24 hours ukuthi sifike kanjani ekutheni uxolise. Angihleki nawe futhi angiseneki nawe. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi mawukhuluma ngoDubula ukhuluma nobani. Angithi uyazi wena ukuthi maxolisa kumele ukhiphe inkomo. Namhlanje usukhohliwe wena lokho. Wachamela pheko washembe, wachamela pheko inkosi yamaZulu lesihloniphayo uba yedwa uNdaba ezitha. Wena wazo ukuthi kumele umchamele umzombiza stepfather. Who are you? Who are you wena okwazi ukubiza inkosi yethu njengamaZulu esihlonipha umhlaba wonke uzombiza ngokuthi wena stepfather? Who are you? Angihleki baba. Angijiki futhi. Ngithike kuwe mina. After 10 kusasa ngolesine ngiyidedela baba. Angisasineki nawe angidlali nawe. Mhlawumpeni bengikwenza ngibuye ngufihle. Angisadlali nawe. Ziyakhala impela ke manje. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi useless kanjani wena mfana. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi useless kangakanani. Ngifuna ukuthi indlunkulu ikuhle. Ngifuna ukuthi uyibandla lamaNazaretha nenkosi yamaNazaretha ikuhle mfana. Qede lapho siye kwaMhlongo. Siye kwaMhlongo. Phimisela amagama akho owawasho ukuthi ubobe ngathi ngafa. Ya recover mfo kwaMhlongo. Wa recover mfo kwaMhlongo ngicaba sesikhohliwe. Ungakhohlwa baba. Ngicabanga ukuthi isikhathi yasibona. Kusasa ngo 10 ngiyabuya baba ngizodedela lonke ifayela lakho ukuthi uzuxolise nje uzufikela esikhona namhlanje kwenzakaleni. Ngizolokhu ngimile ngithi Dr. 3 second. Dr. 3 second. Siyathokoza baba. Siyabonga baba. Igebengu ezifana nalezi uyiveze obala. Ucabanga ukuthi lona la emhlabeni nje uyazenzela la. Angithi wathi singamangoni wena. Wathi singamangoni wena. Angihleki baba nawe futhi angisineki nawe. Ngifuna ukwazi lokho. After 10 kusasa ziyakhala baba. Ngunikeza 24 hours ukuthi wenze ivideo utshela abantu ukuthi uzofika exolise nje kwenzakaleni. Otherwise ngiphethe list baba. Mhlawumbe ngicauthi ngiyadlala. Ngiphethe list yakho. Petty list yakho mfana wami. Ufuna mfana wami ukukhombisa ukuthi useless kangakanani. Nona mfana useless wena. Ivideo yami yozibe yinde. Ziyakhala baba. Ziyakhala baba. Kusasa after 10 nginawe mnomzane. Thank you, bye.